ungatholakala ngayibona amaphoyisa ngoba phela mina bengibhalisa istatement ngisho ukuthi ubani engimbonile kubantu bebengihlasela. Uyiphoyisa. Abafile labo bantu baphila. Sengisho ukuthi uyiphoyisa lo muntu ongaboshiwe oyizama ukukubulala. Cha, lona iphoyisa umuntu nje. Abantu engangike ngibabone lapha abantu nje. Abanye abadumile ngalo msebenzi wokubulala abantu. Inkabi lezi ekuthiwa zinesandla esihle isezingeni. Kunjalo. Neze mfowethu. Abanye uNkulunkulu engangibabone sewabathatha. Kodwa hayi ngesandla sami. Abanye babehambela mhlawumbe behambe beyo-hijack imoto bedutshula amabhunu o-track kuzothiwa sebesele enkundleni lapho. Ngoba phela uma kuzokwenziwa lezi zinto kuhande kuyofuna iy'moto kuzoganwa ngazo kuyosasela ngazo abantu. Kuqwa abanye abantu kuyosasela abantu. Mfowethu akekho ofisa ukumusho ukuthi ubani omunye owakwazama ukubulala ngoba udaba lisemaphoyiseni. Cha, angifuni impela nje ukusho kanjalo. Hayi. Kodwa okunye engingakusho kunama-page lapha abhalwa njenga-page nje loku-Facebook okunezinto ey'bhalwa oScope, izinto za-recent lezo engikhuluma ngazo. Khona indaba engithanda ukuyikhuluma ekhulunywa abanye babafowethu abathi njengamanje basabela impilo yabo ngenxa yokuthi mina ngabulala abafowabo sengifuna ukubulala bona. Ongelona iqiniso lelo. Kunabafowethu nje kunendaba edumile abafowethu abamawele laba emboni yamatekisi ngikhulume ngabo ngoba vele beyonto viral. Ngicela ukurelate nje ngestory sabo esiqondene nabo ngoba ngiyafisa ukuthi lapha ababhala khona lezi zinto abayibhalayo ngami noma la abakhuluma khona kuma media platforms nani ukuthi mhlasimpe kebelande kuzokhulunywa amaqiniso kuye kukhothiswa abantu. Ngoba into eyenzeka laba bafowethu sasisebenza nabo ku-association waseBuchanan emakhaya. Uma besebenza nabo ku-association wasemakhaya babe babili bengamawele kukhona osithathu umfowabo oboshiwe njengamanje wagwetshwa life ababili ukhona uyaphila. Abafowethu siyasebenza nabo kuhle akonakele lutho. Wakhona abanye abafowethu ababefaka iy'celo zokuthi bacela nabo ukuthi bejoyine enhlanganweni. Ushemeni wayekhona leso sikhathi kwakuwubaba uMbatha. Iy'celo zalaba bantu zinganakwa nje zishaya indiva. Kuthe kusuka ngelinye ilanga wafika ubaba uMbatha wazovusa isicelo somuntu omunye wayefuna ukuthi efakwe enhlanganweni. Weqa iy'celo zalaba bey'fake ngaphambili. Sathi uma ngabe sibona lolo hlelo kwikomidi lalikhona lilenze ukuthi lo muntu uyavunyelwa ukuthi uyafaka. Sabayeka nje baqede sasithi siyacela ngoba lo muntu ufike kamuva kodwa useyavunyelwa ukuthi akasebenze. Adedele iy'celo zalaba bantu engaphambili ezayithinta abafowethu. Babe sebefaka kanjalo-ke emsebenzini. Ngabe befaka emsebenzini kulaba bafowethu abamawele khona uyedwa wayenomsebenzi kulaba abamawele. Nalo oboshiwe. Ebese laba bahamba nabo bayovuka umbhejazana ukuthi nabo bafuna kufaka umfowabo. Kodwa ngaleso sikhathi bakwenza sekuyimina osevotela ukuthi akabe u-chairperson ukuthi bayalinda nje ukuthi kudlule leyo period. Ukuba uMbatha wabese emva kwalowo msindo wabe sethi ucela ukuresign ahamba. Waresign uMbatha wakhethwa mina ukuthi angibambe temporarily kusazoba ukhetho lolahulumeni osemthethweni.
la besesihlala-ke ukhetho kwangaphinde ngavotela ngaba u-chairperson. But before ube lapho kwaba nesixakaxaka esabe sesisuswa yilaba bafowethu. Amawele. Yebo, nomfowabo lo Osejele. Yeah. Bese befuna ukufaka lo mfowabo lo ongenawo umsebenzi. Ngase ngibancenga ukuthi bafowethu indaba yomsindo singaba ndawonye asimusa ukwenza izinto ngomsindo. Asiqale phansi silungise izinto uma nifuna ukufaka umfowenu enzani phela ngendlela. Hayi ukuthi kube nomsindo ngeke. Sahamba ngomsindo lo saze sabizwa inkosi sahamba sayohlala enkosini yakithi esangweni. Inkosi yafike yangincenga lapho. Yathi inkosi noma inkosi nokungenga ukuthi yangincenga. Yabe inkosi isiphakamisa ukuthi kumina njengosihlalo angihambe ngiyosolva lento ngoba laba bantu abathinteka kulento bonke bangesigodi sakhona enkosini yethu yasobuka. So laba bantu bonke nje babengabala ngokwayo banalo ilungelo lokuthi be-operate. Yethi uhulumeni bese kuvalile ukuthi akufakwa abantu kube khona abantu abafakwayo kuma association. But ikhona imithetho yangaphakathi ko-association abasuke beyishayele wona. Angilinganise njengokuthi for the country's authorities whether you suppose ba Hayi angiphozeni. Khona imithetho o-association abasuke beyishayele wona ukuthi bona enhlanganweni mthasimpe uma ngabe udrive seneminyaka emingaka bampromote ukuthi bemvumele ukuthi abe yilunga. Uhulumeni akahambisani nalokho kodwa ama-association amanye akwenza lokho noma uhulumeni engafuni lokho. So kuye kube nemithetho eminye yangaphakathi kuma-association ayenza ngayo ukuthi wona afuna ukuthi ama-association eranwe kanjani on daily basis yabona. Yeah. Daily basis run if I can say like man nenza. So labafowethu-ke ngabe yathi sabe sesisuka enkosini yathi hambani uyokhuluma lento kodwa engabikho umuntu oxoshwayo. Yathiwa nje ngabikho umuntu ozoxoshwa. Phela sahamba sabuyela sawa nomhlangano sihamba nezwi lenkosi. Inkosi-ke iyahlonishwa thina emakhaya la sikhulele khona. Sahamba safike sazama ukulungisa lento lesimo somsindo sasisuka. Sabuyela sasebenza ndawonye. Basiqhubeka sisebenza ndawonye uthe kusuka lapho labafowethu kwanomunye ubaba wakwaNtsele. Wayengekho ku-association wethu kodwa naye wayenetekisi nje esebenza ku-association esinikene nabo. Lo baba lo ngathi labafowethu babe nezitafu amawele benezitafu ezithatha ingane zesikole ezisuka emakhaya ziye empangeni. Ukuthi bahambisa ingane ezifunda edolobheni nje empangeni ezisuka emakhaya. Kwase kuba nesikhalo kubazali ngendlela esezwa ngayo ukuthi abazali sebeyacomplain ukuthi ingane sebeyibuyisa late emakhaya. Naye lo baba wayenezingane lapho. Wase seyikhipha ingane zakhe kubona. Nesizathu sokuthi basebenganelisekile ngeservice yabo. Yeah. Mayikhipha ke ingane zakhe lo baba esehambisa ngetekisi yakhe. Nabanye abazali basebefuna ukunamathela uyena ukuthi hey ngathi ingane lethu ayiphathekile kahle sicela bakhona abayikhiphayo na ezimbalwa kubona. Base-ke ukuthi base bengakuthandi lokho. Base beforma indaba yokuthi akuyosocongwa lo baba uNtsele. Mfowethu ngicathi ukuphazamisa kunewele la mangezwe kuthiwa ikushuthi angazi noma manje ngibhizi bangiphazamisa nangefoni nje ukuthi ngiyaphoza bazama ukuthi bathi kunewele. Wena kubucele ukuthi uzochaza iside lakho le story. Say clean governance we are indebted to you ukuthi noma nalo silinikela lithuba lodwa noma awunankinga lingangena noma lingene mosuqedile. Alungene la. Lubani iwele bantu bakithi nina enithi kunewele. Lubani? Usakhile biyela. Usakhile. Manje la ngibona imboni yamatekisi usakhile biyela ngimboni.
khona nje umuntu othi imboni yamatekisi nomxu iwele lelo wenelisi akabhale phela lo muntu ukuthi uthi ubani Sakhile biyeliwe. Sakhile biyela cisho uye hlambele umboni yamatekisi Ayangazi. sawubona babu wena usakhile biyela Mina wembomvu. okay Hayi uyena impela. okay qhubeka mfowethu biyela uzolinda ke biyela wena uqeda kufika manje usho la uthi khona uphikisa istatement esishiwo umfowenu la uvika biyela kodwa besingezeli kuzokwenza inkulumo mpikiswano njoba nithi unamanga nisho kuloko asection Estorini nje asibekile mbomvu. yeah Ngifuna ungena la ongena khona iphathi yethu thina mawele. yeah Ngakhuluma Mbovu akukhulume mina ngiqede. okay ngicela simnike ithuba aqede wewele aqede umfowethu mase uyasho lokusho akaqede. Akaqede kulungile. Akaqede. qhubeka mfowethu biyela Right ke. Ngichazile ukuthi emva kuba ubaba uNtsele lokhuzile ekhiphe ingane zakhe yeah esehambisela kwabe Yeah. lesiplano ukuthi abafowethu laba babe sebeplana ukuyosoconga ubaba uNtsele. amawele Yebo nomfowabo lo boshiwe sesithathu. right Ubaba uNtsele wabulawa emini wasekuseni nje ngobo 7 right ukuchaza ukuthi umuntu uma umazi ungakwazi ukumbona yeah ukuthi usibani bani lo uma umazi hayi ukuthi kwakumnyama noma thabo wakusebusuku wakusemini nje yeah kwenzeka lesi sigameko thina sasisedolobheni eMpangeni yeah siyafonelwa ukuthiwa naku inkabi lapha igubula ubaba la uNtsele erent incekene ngepolice station kanti yeah okusho ukuthi bakusuka lesi sidumo ke kudutshulwa lo baba uNtsele amaphoyisa retaliate ebese nawo ephuma ezama ukuzobheka apha lesimo yeah esuka bedlula uNtsele besuka laba bengene kule moto ezibhantanga aba bantu bavele befike ngayo bezohlasela right abanye bengene ngemuva abanye bengene ngaphambili ihamba ngogravel umgwaqo P700 ubheke eMpangeni sifonelwe nathi ngaso leso sikhathi kuthiwa nabo abantu bayabaleka babheka ngedirection yaseNtambanana khona kuthiwa seHittonville wathebheka eNtambanana yeah sisuke thina eMpangeni sizama ukuzo intercepta laba bantu okuthiwa bazinkabi esebebulala umuntu yabo thoba abantu bamshaya washona ubaba uNtsele lo sona umuntu kwadubuleka nabanye abantu kodwa nje washona yena babemdubula nge-AK yeah yeah sisuke ke nathi ke ngamajubane ngespeed sizama ukuyo intercepta lesi simo yeah sihambe uma sifike eHittonville sifike sime nathi senze setup yethu ukuthi uma beqhamuka labantu sobavimba kanje noma uma belwa sizokwenza kanje yeah sime lapho sibona isikhathi ukuthi laba bantu kufanele ngabe badlule la manje sithi safona sithola amakholo kuthiwa hayi labantu sebewiswe imoto ngayindleleni bajaha amaphoyisa sihamba ibangana elincane siqhamukele kubo nangempela sibafice abantu inkabi saphazela emgwaqeni nezibhamu ebese kuthi umfowabo laba bafowethu abamawele lo boshiwe oyena wayedrive imoto yenkabi ekhona ukuphuma yena emotweni bathi kusale ama-belongings akhe kusale isikhwama sakhe yonke into nelicense yakhe yonke into yakhe ephume ebaleke engene ehlathini kunesiqiwi ingene esiqiwini ke ebaleke eze uqhamukela eplazini yena ngolwazi ke ngoba amaphoyisa afika amaphoyisa nawe ezinje
athi ukumbhekabheka ukubonakala ama-traces egazi lawa ekade ebaleka khona. Yeah. Abangamthola kodwa nge-information ekhona ebhalisiwe emaphoyiseni wahamba waze waqhamukela eplazini elithile kwakunomfana wenkomo wafika wafonela wathatha ifoni yakhe lo mfana wenkomo wafona ngayo wafonela usakhile wezwa umlando wambalekisa ngefortune usakhile lo esinaye la esikhuluma ngayo. Okay, right. Okay. Kodwa ke ulwazi lo salithola emaphoyiseni. Okay. Kanga ukuthi kahle usakhile wayena lo kufanele ngabe uboshiwe ngomthetho. Eboshelwa ukuthi waba accomplice to imurder. Yes, imurder kaBaba uNtsele. Ababuntsele ngoba phela naye walekelela abantu ababezobulala ukuthi babaleke. Ukhona lokho kusemaphoyiseni. Angithanga ngishilo ngathi singakhuluma kakhulu ngezinto ezisemaphoyiseni. Right, qhubeka. But ke lapho kwabe sekufika intatheli khuluma ngento ekhona mina. Uma wase nibheka ihistory yeDaily Sun ngoba ithina sasisigamekweni. Mina ngafike ngakhuluma even lapho kuleso sigameko njengosihlalo wa-association ngaleso sikhathi. Lesi sigameko sesenzekela lo baba olimele akayena ingxenye ye-association. Kodwa ngokubona kwabantu lezi inkabi zibona ke lezi moto bishayela ubani lo muntu ogcina ebulelwe la. Okay. Right. Then abafowethu ke emva kwaleso sigameko sabe sesibacela ukuthi hayi ngoba seninothuthuva enilenzayo manje ngoba mina futhi I believe ukuthi la ngaleso sikhathi ukubulawa kwababuNtsele nje kwangekhona ukuthi ingoba wakuyena priority number 1 ubone priority number 1 wakuyini ngoba mina babengilwisa bengilwisela indaba yokuthi bafuna ukuthi kufake umfowabo emsebenzini wayengenawo umsebenzi. Right. Okay. Umfowethu usakhile wafika lapha ehudula i303 ehudula phansi isibhamu wazongikhona nge303 kababu wakhe. Ngikhuluma mina kwakukhona abantu ziningi igameko engingayibala kodwa ngikhuluma mina ngento eyenziwayo ababenza direct kimi kungabafowethu ibhamu njalo nathi sinazo siphethe ibhamu sinama-security esasingenza noma yini ukuba sasiqonde ukulwa nabo kodwa nalapho ngangehlisa umoya nje ngibakhulu ngithi bafowethu anikwazi ukwenza le nto eniyenzayo. Umfowethu nje lo owalimala okukhulunywa ngayo uyena umfowethu okwakuthi uma ngabe isimo sishuba kuba uyena okwazi ukuthi akhuze. Yeah. Abantu ababenochuku uye usakhile lo nalo umfowethu oboshiwe. Yeah. Fokabiyela. Yeah. Ngicela ukuqhubeka. Yeah. Ngicela ukuqhubeka ukuthi emva kwalokho iy'nkabi zabe sezisho yonke into seyicula zasho ukuthi cha behamba nobani uplothwe kanjani ukubulala ukuze zize kugwetshwe naye-ke umfowethu lo wathola o-life ababili. Ugwetshwe icala likaBaba uNtsele. Yebo. Okay. Abafowethu-ke babe sebeba ney'nkulumo-ke zokuthi mina imina engithenga amaphoyisa ukuthi kuboshisa umfowabo engenzeli lutho. Ngaxakeka nje ukuthi bakuthathaphi lokho abakushoyo ngoba umfowabo wahamba phela wabulala umuntu emini ilanga libalele kubona wonke umuntu waboshwa. Uma ngabe eboshwa mina ngingenaphi lapho? Kanti uzohamba kuhambe-ke kulimala umfowabo. Emva kwesikhathi sebahamba la emakhaya. Mase kulimela umfowabo abafowethu labo yena usakhile lo wahamba waya emaphoyiseni wahlala nezikhulu zamaphoyisa. Wafika lapha wacela assistance ukuthi ucela ukuthi kuboshwe mina ngoba ngabulala umfowabo. Wachaza-ke lento wayichaza emaphoyiseni. Amaphoyisa avuma ukuthi azomngisiza ukuthi ngiboshwe.
uma ngabe uma ngabe sekufanele ngiboshwe sekukhanda warrant of arrest ukuthi ngiboshwe abasho ukuthi lapha abashushisi bayabuza ukuthi ukuze ngiboshwe mina imotive kwakuyini ukuthi ngibulala umfowabo usethi usakhile emaphoyiseni cha kunendawo abayinikwa inkosi inkosi yesizwe sakithi kwabiyela leyo ndawo babefuna ukwenza i-development ethile emva kwalokho ngikhuluma ngento eviral njalo abayibhala ngisho emaphepheni njalo ngikhuluma ngento kunendawo indawo inkosi yayinikeze bona befuna ukwenza i-development ethile kuleyo ndawo emva kwalokho inkosi yayisiphinda le ndawo isiyithatha isiyinika mina bayisiyinika mina indawo kufanele besayine bona ngoba phela indawo iba ngaphansi kwengonya ama-trust besayine bona into ethi indawo sekufanele manje ibuyiselwe enkosini ukuze indawo ibuyele kimi uma benqaba ukusayina kuleyo ndawo kule ndawo leyo mina ke ngabe sengenza uhlelo lokuthi ngibahlasele ngibabulala asho njalo yeah base bethi abashushisi hayi ke ngoba ngisho njalo nina ama-investigating office hambani-ke nina abaphenyi ama-IO niyo-verify ukuthi lento ayibhalela lona iyiqiniso iqiniso lizovela ngokuthi akiwe enkosini ngoba phela inkosi iyona umnikazi wendawo iyokhonfesa lesi statement owayesesishilo ngezwa ngifonelwa-ke nama ngalelo langa qala ngifonelwa abantu bethi hayibo kade kufika amaphoyisa la abuza ukuthi iphi inkosi yami bawanikeza i-direction kodwa into ayibathusa amaphoyisa ayemaningi abanye kakhuluma ngisho isiZulu baxake ukuthi kwenze njani ngalo lolo langa ntambama ngabe sengifonela kwabafowabo benkosi sihambile amaphoyisa inkosi imne wethu iwumne wethu inkosi babe sengifonela-ke nabo abane wethu abanye abafowabo benkosi besho ukuthi hayi kade siyangoma sikuthinta nje kade sihlaselwa amaphoyisa akhuluma udaba oluthi wena wabulala iwele ngoba ubabangisa indawo abafowethu abawamawena babenikwe inkosi lapho-ke inkosi-ke eyathola ukuthukwa khona kwayona inkosi ithukwa yibona abafowethu lapho ngenxa yokuthi inkosi yakhuluma iqiniso ukuthi inkosi yafike mangizwa ngangingekho kuthiwa inkosi yafike yathi emaphoyiseni lo muntu enikhuluma ngayo akaze efune ngishiye ibala noma lokukhanda i-tuck shop lapho yachaza inkosi ukuthi kwafika ama-investors efuna ukuzokwakha imall akhomba lama-investors akhomba same ndawo nendawo inkosi eyiniwe abafowethu lapho mina ngingenaphi lapho buza inkosi ngoba kwafika ama-investors ezemkhandlwini ama-investors eza nabantu laba ababeza eza nabo engeyona ingxenye yabo mina ngingathinteki indawo yabuza inkosi ukuthi why bese kuthiwa yimina ngoba mina ngangingahlangani nokwakhiwa kwemall leyo nalabo bantu abafike nama-investors yeah so inkosi yaphi yathi amangahlaza la yeah akhulunyiwe laba inkosi yaze yathi into mina engiyaziyo kusho inkosi yathi inkosi into engiyaziyo tshela amaphoyisa laba bebanga izinto zomgwaqo befika ngisho la esangweni ngifike ngibalamule mina magama lawo inkosi meshe into zomgwaqo ushamatekisi right mfokabiyela yena la umaphoyisa-ke la okwafanele ngase ngikhandele itulo ukuthi ufuna ngiyoboshwa bese phoxeka kanjalo ngoba kuthiwa ispeed ayifike ngaso ahamba esekhathazekile ebuyele emuva engasahambi ngendlela ayize ngayo ngoba kwase kungasekho manje ukuthi lento izoshintsha kanjani lento yayisibhaliwe yaboshwa uma ngabe inkosi siyiphikisa ithi akiyo ngoba inkosi njengomnikazi wendawo noma kuyiyona nto ngoba
njengoba inkosi kuyiyona ebheke indawo engonyamathasi ngobukhosi, iyona okufanele ikhulume ukuthi kwenzakaleni ngalento. Engayithatha nje ukuthi inkosi iyona eyayiphethe i-main evidence. Yeah. Engangilinka kulama statement ayesebhalwe la. Yeah. Emva kwalokho-ke kwabe sekuhlakazeka kanjalo-ke ngangaboshwa kanjalo. Lento ngayithola-ke emva kwesigameko esiyenzekile ukuthi awusekwenzeke kanje. Then kwase kuba nomsindo omkhulu lokhu ubhizi oqhubekayo ukuthi hayi ngoba kubhalwa kuthiwa mina ngithenga amaphoyisa ama-local police stations awangibophi, nawe province awangibophi ngakhokhela, nawe national-ke amaphoyisa nawo sengiyawakhokhela futhi. Kuyabhalwa kungcoliswa bonke abantu bangcoliswa ngoba abantu bakhuluma iqiniso. Ngizwa kahle. Ngizochazela izwe-ke ukuthi mina angina beef nalabafowethu, akubona futhi abashisa iy'moto zami, esasikuphambanela nje yikho lokhu kuphela ukuthi kwenzeka isigameko. Ngibakhuza ngithi uma kuthi bafuna ukusebenza abayithulele phansi beyisebenzele, sisebenze la emakhaya. Uma bese sebeqala impi ngabathuthisa ngathi bafowethu ngoba mina anifuni impi, anifuni ukusebenza, anifuni impi, ayiqhelani-ke bafowethu eduze kwethu. Bayathutha kanjalo ukuhamba kodwa hayi ngoba ngixabene nabo, nginayo ingxabano. Hayi sizwa kahle mfokabiyela. Kuningi abaqhubeka bekubhale ukuthi unabantu ababoshwa kulawo macala, ubhala bona abangani babo labo sigodo. Kunabantu ababoshwa kulawo macala abacula, angazi bacula bathini, kubhalwa zonke izinto. Abakhathali ukubhala ngoba banenkinga yokuthi why mina ngingaboshiwe, ekubeni mina ngabophisa umfowabo. Asho njalo ngabophisa umfowabo. Umfowabo angimbophisanga kuphela, ngahamba mina ngawo-assista kwisimo, ngingazi futhi ukuthi uyena o-involved. Nami ngathi wasengikhona ukuthi kanti kunomuntu wakithi la kulesigameko. Iwele leli elalimala awunalwazi, bebengasahlali ngasemakhaya, awuzwanga ngisho ukuthi lalimala kanjani? Bese bekade bahamba la emakhaya. Hayi ngizwa mfethu ungadinwa, ngicela ukuthi ngoba kulezi statement zizonke mangilalele nabantu belalele emakhaya, angeke ngize ngikukhulumele, ngeke ngize ngikumele, kodwa it is clear okwamanje iposition yakho ewele ikuphi okuphikisayo onokwaziyo based enkulumweni ekhulunywe umfowethu ubhuti uVika. Kukhona okungelona iqiniso, umfowenu osejele uboshelwe indaba kaBaba uNtsele, uyena oyeshayela imoto, wena wamlanda. Ikuphi akukhulumile okwamanga endabeni kamfowenu, noma ukhona othi kwamanga entweni ayixoxile yonke wena ukwazi ngenye indlela? Ungangena wele. Phila. Siyaphila mfowethu, njani nini? Ngiyaphila. Yeah. Kubuhlungu konke ngelila ngeqiniso liyohlala obala. Lensizwe kade ikhuluma la ngokuzalana ke ithi baba kimi, njengoba ithi inkosi nje umne wabo, mina ke inkosi ithi baba kimi, naye uthi baba kimi ngokuzalana. Ale point lokuqala afana Yeah. Awuzwakali biyela, network yakuphazamisa. usekhona Mbumbi? Mbumbi Angezwa. usekhona? Ngikhona mfowethu, wena ophazanyiswe Usekhona? Ngikhona. Ngiyaxolisa la emba kimi sengimile sengizwakala kahle. Yeah. Yeah, umkahle la umkona. Hawu khuleka ngiphephi. Ngimkahle ngiphephile khuleka. Yeah, phela nidlala imidlalo emibili. Singakhuluma. Yeah, khuluma mfowethu. Embo angiqa ebafana basemgazini.
thina ngokumatekisi ngasekhaya eBuchanan Yeah. ebesebe khona ngamatekisi naseThekwini na naseGona so lenze ikhuluma la thina futhi benza masifitse bayijoyinisa vele sikhona unohla Hey, yamphazamisa babekhona Yeah. angicabanga ngobabulu ngezwakala Ya uyazwakala manje kodwa uyaphazamiseka kakhulu. baba ake ngimuve ngifuna indawo ngoba semgwaqeni la ngimkhona kodwa ngisendaweni eright Uyazwakala ke manje. ekahle Uyazwakala ke. ngiyanga semgwaqeni ngicela ukuma kahle sengiyazwakala ke manje Uzwakala kahle ke manje. okay uzwakala kahle yambombo ngithi mina ake siqale la usifice thina emsebenzini eBuchanan sisebenza ngasekhaya Yeah. uhlalo wethu obekhona ngaleso sikhathi leso kwakubaba uMbatha Yeah. ubaba uMbatha waphuma kwazongena ubaba uMbatha wasenda ngokulambisa edutshulwa njalo uyena lo ade khuluma la Okay. wasinda kwazoba ubaba uXulu lapha ngasemondini wabo sihlalo ngokuthi yena ufuna ukuba uhlale ngenkani baba uXulu naye wenenkani sikhona thina sisebenza wamdubula wafa washona sikhona kuyaziwa nje lokhu endaweni Yeah, kuyaziwa imake lokhu endaweni ngizokuphazamisa ke Sakhile. Umfowenu umlinke ngokuthi kwatholakala into zakhe emotweni. ngiza nenkulumo mbombo Yeah. mbombo ngicela ungiyeke nawe ubumyekile wakhuluma waqeda ngizama ukuthi ngifuna indawo nawe usho ukuthi ukujeyina kahle nabo ubufakazi ya. Ngifuna ubufakazi balento ukuthi Okay. kuyena Okay. ubulalayo. Yeah. mbombo okay ayingene la khona esengena yena ukuze ezoba uhlalo yena Yeah. thina besikhona erenkini efika yena so nginomsebenzi mina newe la mfuthi linomsebenzi umfowethu osilamayo enomsebenzi esakabiyela ngiyamangala umethu umsebenzi wawunomuntu eyi1 right wangena sasebenza uma engena esebenza wahlangana nabafana basemgazini ngicabanga ukuthi umzwile ekhotha ngendaba yabafana basemgazini ukuthi baxathaniswa bahlona kanjalo abafana basemgazini boba u5 babulawe uyena ubufakazi sinabo kuyaziwa abafana basemgazini ibona bamenza umuntu ebebemzamela imoto bemgcobela imoto waba nekhumbi isikwele esibomvu umfana uthi uphiwa ibona abamkhandayo ukuze abe yiona namhlanje kodwa ubabulale bonke boba u5 bashona manje ke ipoint yami sesijamba basemgazini seza kumfowethu ke iwele lami ucabana kwethu naye uvika ingoba befuna ukudla imali ngenkani erank thina sikhona singafuni efuna ukuphatha ngenkani ebize ngoshaman ngenkani sikhona sibadala erankini lonke ngoba ekhuluma ngenkosi sahamba thina sawu report enkosini inkosi ithi baba kimi sawu report enkosini uthi nakho sisukela inkosi yakuthuma yakhipha umkhandlu wabiza noSantaco i-region kuthiwa akulungiswe lento ngoba uyasihlukumeza lo muntu umisa imoto zethu mase hayi akusiyena inhlangano ayimise 3 months 4 months imoto ekhokhayo ayimise yena njoba ethi nje thina samphathe isibhamu ngiphethe i303 ukhuluma manga wayekade khomba umfowethu lo sejele ngesibhamu emajikeni hamba nomankomana uyabazi yena wazokhomba umfowethu kunama passenger wajema imoto ikhumbi umfowethu edrive ikhumbi ngisuke ehlathini ngiphethe isibhamu senyoni ngakhuphuka ngihamba ngenyanga imoto ngayiphethe ngase rank ngoba apha senyoni ngihamba nafra ekhaya kwenze njani zokhuphuka ibhamu kwateni yethu ngoba imoto ethe vola us imoto afa senzba tagishin don lapha njoba msenyoni
erenke kubo ngaba sake ukukhuluma usuphazamisekile emfokabiyela la kade umkhona bas usuyaphazamiseka empathu lo okay angikhele yeah njama sengi okay yabo njoba uthi sonjani bomvu umfowethu lo osilamayo yeah okwesithathu umbomvu ke umfowethu lo osilamayo osejele empangeni engakaboshwa yena uvika uhamba nonkule omkhize bazomjema edrobheni befuna umdubula uvike ePortisbam emeduze kwemoto kwafika mina athi mfowethu asihambise epolice station masifike epolice station empangeni amaphoyisa ukwakuthanga basixoxa asambe sayisaphezela linye iphoyisa ethi unyawo sayisofika ekhaya uvika njalo ehamba nonkuleke ekhoma umfowethu ngesibhamu efuna ukumdubula sahamba sovula icala uxabana kwethu novika ayike into esibangayo umona ana ngoba besineyimoto eziningi thina ngakithi ziyaziwa besineqhude la phezulu umona anawo lo mfana sabalesa ngene police station ngathi mfowethu asiye police station waphuma uthanga umphathi station wasixosha wathi hayi akusikhona erenke la kwaza phuma amaphoyisa sipheze sazofika ekhaya sathula number 4 epointini likaNtsele leli akhuluma ngalo umfowethu umngani wakho kwaMhlongo uvika uzalwa uMamhlongo umfowethu bezwana nalomfana lo okhanda izindlu uthenge imoto wafika endlini yami esikawini sasingekho thina saseThekwini ebuhleni kwakunenkonzo khona sasingekho lo mfana uyefika endlini umfowethu ugibela emotweni washiya impahla zakhe emotweni kanti imoto iyo attack umfana wakwaNtsele umfowethu wisini amaphoyisa afika nezinja wafika yonke into akazatholakala kwathwala into zakhe makuthola into zakhe mbomvu makuthola into zakhe mbomvu kanti umfana uthengwe nguyenza lo vika lo omngani nomfowethu umfowethu ke engayi emaphoyiseni yimi lo engathi nangibuye eThekwini njengoba kuthiwa ngamhlaba mina ngamlanda imina lo engangizama ukumfonela ngoba ngathola icall emakhaya ethi kunesigameko sesenzakalile unobani vele umfana wakulo moto umfana wendawo kodwa wasethuthile sehlala olundi sazothi thina wakha izindlu sasingekho thina kodwa umfowethu ngazama umfonela ngamthuli kodwa ngaze ngamthola ngakusasa uma efika kimi ngafotela umphathi station uSikhakhana wathi biyela la kuboshwa abantu kanje bekushawa umuntu kanje umuntu esimaziyo vele uNtsele akazi sixabana ukuthi sithiwa sesingabuyelana kodwa iitafu zeingane zakhe begibela kithi thina zonke izingane begibela emotini zethu uvika wakhanda uNtsele ukuthi nabazali abakhipha ingane zabo emotweni zethu samtshela futhi uNtsele lento asithandi ithi eqale kanje bakhande yaba imoto futhi sayithule sangasho lutho uvika wabona ukuthi asilwi wazama enye iplan yokuthi athenge lo mfana umfowethu ashiye impahla emotweni kanti imoto iyoganga uma eganga imoto uthwala impahla kamfowethu imina lo engamqhuba umfowethu ngamfuna ngamthola ngamqhuba ngamusa emaphoyiseni ngathi kuthiwa kunempahla zakho la hambe emaphoyiseni ngizochaza zitholakala kanjani la thina ayekho umuntu ongasazi ukuthi ngakithi singabantu abanjani ngisho ngabuza nombani ngakithi naye futhi uyakwazi lokho asibona abantu bempi thina ngisho ngabuza nombani so umfowethu wangena ke ejele uma engena ejele kanti uvika usethenga umseshi uBrian Mnguni ukuthi angabe samdedela wamnika 150,000 wagwetha umfowethu enkantolo kuthiwa aphi amazibithi lezo khwama lezo ekuthiwa ikabiyela azikho kuthiwa phela ziphi amazibithi ziphi impahla zakhe lokho amabhalostic nani okwenzwa akukho kumention umfowethu kodwa ngoba kwa uvika wafaka imali enika umama kwaNtsele ngoba kuthiwa umfowethu uNtsele ubulawe umfowethu wakhipha imali futhi umama kwaNtsele wanika uvika uma enika uvika wakhokhela umnguni nabashushisi lo mfana othwale kwisini omhlobo sakhe owavuma icala bamkhipha bathi wena thana ubuthunywe yilo bamkhipha owavuma icala umfowethu inkantolo mayifuna amazibithi akhe ukuthi phela nango ziphi into zonto zakhe kuthiwa zithwala emotweni la e13 ayisekho hawu kanti pho ziphi into ethinta lo muntu akukho kodwa ngokuthi wakhokhiwe umfowethu wagwetshwa ulife sesiyazi yonke into nofazi nabuthi wakhishwa malini yafaka kubani
umnguni afika kanjani omali siyakwazi konke lokho asinandaba ke angene epointini lewele lami before ngene epointini lewele lami ngakithi le ndawo akhuluma ngayo sinendawo thina laphana Mbomvu namanje nginama document ngakusendela for i-shopping center nama garage ikhona ngiyayikhokhela njalo ngonyaka kwengama transport namanje khona wasayina umkhandlu wenkosi wasayina nenkosi negxivizo sasenkantolo konke kukhona ngisho incwadi ama investor nginayo mawukudinga ngakusendela Mbomvu ukubone nginakho yezwa so uvika yonke lento bimhlukumeza ayikho ngakwazi yonke bimhlukumeza beyifuna yonke into ezosixabanisa beyifuna azayithola ungena kamfowethu iwele lami ulubulala eshowe labona umfowabo uSicebi wabulawe enayo ngokuthi bebethunywa kuyuvika uyena wabona iwele lami emall ejele ngabona ababulala umfowethu ngabona owayedrivele inkabi ngakhuluma nabo basha yonke into lento ngiyibone ngiyazi mina before kuphela iviki bese ngiyaje enkantolo vele sengazi yonke information zengina before umfowethu ngimngcwabe ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika ngazi lapho ukuthi ubulawa uvika so inkabi lomfana kuthiwa uNkunzane lo wasemnambithi nowakamia nomqemba kwamdlalo sabaseshowe uTK Dlamini uvike wafaka imali ekhadini kaTK Dlamini asekhasini 25,000 wabulala umfowethu wathi Mqembe usonikeza inkaba into estatement esesibhalwe uTK emaphoyiseni njengamanje uTK lokwangena kuye imali ifaka uvika wayo ekhasini wakhishwa imali ikafaka uTK ekhadini lakhe umTK waneza umqembe wamdlalo lo owayedriver imoto eyayinenkabi kuzobulala umfowethu wabula uvika angeke sikufihle lokho usevele yembomvu yasiyamazi yayikhulumela uyasukelwa kuthiwa uyingilosi uyahlonipha vele uma ungamazi Hey, lalela uvika asikaze sikusabe uyakwazi inkinga yakho bufuna sikuhloniphe ngenkani singakwenzi ngisho emhlanganweni uma ubhede bese kuthiwa ujabhede bufuna ukuhlonishwa ngenkani singakuhlonipha iwele lami ulubulele istatement saTK kwafaka imali sikhona nami futhi nginaso wayedravele inkabi umqembe wamdlalose konke nginakho ngisho imoto eliyakamdlalose imoto yamdlalose eyayidrive umqembe iPaul laboshwayo konke sinakho konke lokho manje angifuni uyibeke kahle ujasukela uzama ukuchaza it's fine zibeke kahle ube muhle kwamanje kodwa ekugcineni umfowethu womthola ekulindile wambulala umfowethu ugwethiwe namhlanje wakhokha imali lokho siyakwazi asinendaba noma ungayibeka kahle noma ungathini angaze ngikusabe uyosibulala ngokuthi uthumela amaphara namanje futhi ngiyakutshela uyakwazi lokho asikaze sikusabe even namanje asikaze sikusabe so Mbomvu ilokho engifuna ukusho usengakhuluma akhohlisa abantu ayibeke kahle konke ubufakazi sinabo itatiments abantu abafaka imali nginayo ikhophi yakhona umqembe wami uswayidrive imoto konke sinakho isibhamu lesi sabulaliwe lami amakhansela afeshowe onke abula uvika leso sibhamiso leso kuyaziwa amaphoyisa aseshowa amaningi awo bakhokhela imali ngisho enkantolo kuphuphi bakhokhela imali ngisho empangeni abantu babulala ngokusemthethweni inkantolo imkhipha ngaphandle ubaba umlawu beyohlala eBuchanan sinaye isono sethu ukuthi bisama ubaba umlawu uvika wabulala ingane yakhe ayikhipha ulimi namanje lonke nazitholakala kodwa aze aboshwa aze enzelwe lutho into eyaziwayo Mbomvu enze research obuka ngovika into engitshela yona uyayithola so aphathiwe lami Mbomvu liyomthola uyofa naye liyomlinda ngoba sinakho ufazi sinabo man to man yazi asemsabi wena wenkosi sibonge komenziwa I think
phaya kunomuntu othuka uYans bakwethu uYans uyilunga leClean Governance akushoyo kuyingxenye yeClean Governance ukuthi imbono ekhulunywa ihambeli zethu akuyona eyethu eyazo so inhlamba asifuni kwaClean Governance ngingazi ukuthi kukhona obusafuna ukusho mfowethu Vika noma sitetele ukhansela Sambomvu ungakamdedela ukhansela mina ngicela ukuxolisa la kumfowethu ngoba mina ngikho empini naye noma nomndeni wakhe angimisele nje ngalokho ngafisa ukuthi ngelinye ilanga basimpe noma kukhona abantu abadala ke beze naye silungisane kahle nokuxoxa ukuze kwazi ukubuya lapha ekhaya egadi ikhaya lababuwa ngoba mina angikho empini naye wami uqala okwesibili Mbomvu lana sithena ukukhulunywa ngezinto esinokufakazi ngazo ngoba lapha mase ngidlule yena baningi abantu ababesongelana nabo abababulele nabo kodwa ngenxa ukuthi ubufakazi anginabo ingakho ngingakhulumanga abantu abafile lapha nabo babheke mhlawumbe badlule esihlanini abantu abayisithupha khona lawo abahlasela khona imoto bona laba nenkabi badubula uret manager badubula ama-passenger badubula no-driver badubuleka nabantu emotweni imoto yokugcina ngoba bethi umanager uba imoto zabo uyilayishisa kabi renki laba futhi akhuluma ngabo basemgazini uthi mina ngibabulele uyazi abantu babulewa amaphoyisa uthi mina engithumela amaphoyisa ukuthi ahambe udubula abantu ukuthi naye ngoba ekhuluma ngosicebu wakithi owadutshulwa amaphoyisa futhi wayethunywe uyena umfowethu lo ukuthi akuyohlasela usicebu ebulawa amaphoyisa ngoba nathi bakhona abantu abafile kithi ababulawa amaphoyisa ngoba akunabo ufakazi balokho angikwazi ukuthi ngithi mina uyena nakho kade ngisho ukuthi kwashiswa imoto zakithi lapha ngamabhasi kodwa angaze ngisho ukuthi uyena ngoba anginabo ubufakazi bokuthi ubani owenza lo nto embi umethi imoto kithi ziyaxoxwa laba futhi babengigxobela imoto abantu bayishisa imoto ezikithi zakithi bayishisa ziyinqwaba lapha emva kalokho ngalanda ama-security namanje ikhona sengaphezulu kwalo 15 ngathatha imali yakithi ngahamba ngoyithenga ngaso leso sikhathi ngifuna ukubapruvela ukuthi ayikho imoto exoxwayo imoto ziyathenga ngayibuyisa zonke zikhona zonke lezo moto imoto kuthiwa kugxoba imoto ungagxoba kanjani imoto ezila ko-20 bangaphumula khona lapho bahamba balanda amaphoyisa ayingenela khona ngisho lapha eGabha khona ekhaya disarma amagadi kwathiwa kuney'nkabi la ey'phatha iy'bhamu ey'nkulu bayisesha ibhamu bathola zi-right bahamba ba-check-a ney'moto zonke bayi-check-a o-engine yonke into namanje zikhona angikwenzanga lokho ngoba ngiyisilimo ukuthi ushiswe iy'moto manje ngesonto elizayo ngihambe ngiyothenga futhi iy'moto ezinye engaphezulu kwalezi abayishisile ngangizela ukupruvela bona abantu abangenangqondo abazi ukuthi umuntu wetekisi ucabanga nje otherwise ngahamba ngakhipha imali ngihamba ngothenga ezinye okunye okugcina namanje kuyiphutha zonke lezi zinto ey'shiwo mfowethu la iningi lazo ngoba ubufakazi into ebalulekile uthe ubaba kuwena Menziwe manje kushuthi ekhulunywa ubaba hayi angiwubaba manje kade ngibhalile la uSigode ethi sengile ko-Vryheid ngizophazamisa intuthuko khona noma ngizodla imisebenzi khona
ekubeni eFriday ngahamba ngithunywe usonkontraka owayethola umsebenzi lapha. In fact wangibriefa before eyoqala ukusebenza wathi Biyela ngoba wena owaziyo ngezistructures zasemabhizinisi la KwaZulu-Natal awungilekelele ngabafowethu abasedumbe naseFriday kwakunomsebenzi engiyowenza umgwaqo ukuthi ngikwazi ukuhlangana nabo ukuze ngibanikeze amathuba ukuthi bekwazi ukusebenza. Ama-CPGs wafanele beyithole kwa-advertise kwase ku-appointwa iy'nkampani abangazazi. Emva kwalokho bakhala isililo mase bekhala isililo seku-appointwa iy'nkampani abangazazi bafuna ukuvimba inkontrakt. Usephinda lo muntu uyangibiza uthi hayi laba bantu ngababiza ngathi asihlaleni phansi before kuqala ukusebenza. Njengamanje seku-appointwa iy'nkampani bathi abazazi njengamanje sebefuna ukuzovimba umsebenzi bayenzelani lo ngoba laba bantu ngababiza. Uphinde utshela mina ngiphinde nami ngibuyela kubona-ke futhi ngiyabatshela ngithi ngiyayibona into esiyenzeka seniyakhala manje ngithi la sekufakwe iy'nkampani eningazazi kodwa nina nanikeze i-opportunity yokuthi wozani kuzoxoxwa ukuze nithole indlela yokusebenza ekayo. Base bethi hayi siyayibona loo nto sizozama ukuthi siyilungise sebezama uku-coordinate ama-meetings belungise lokho. Emva kwalokho kodwa ngabe sengithenda mina sengibhaliwe abanye babo lapha bezwe ukuthi sengikhuluma udaba lapha bavele bangibhala lapha ku-Facebook bathi hayi usese-Vryheid-ke manje sezogweva khona umsebenzi angiyenzi lona mina ngimala ngicetshwayo nginelungelo lokubhenefit balayikhe ngicetshwayo banelungelo lokubhenefit. Akekho umuntu wala ongenalo ilungelo lokubhenefit entweni yala. Umthetho lo osho uhulumeni waseSouth Africa othi there is nothing about people without them. Konjalo. Yeah. Uthi uhulumeni akube njalo. Yonke into noma intuthuko elethwa kubantu akube yibona abantu abadecideayo ukuthi bafuna ukuthi intuthuko ize kanjani kubona bephinde bebe ingxenye yabo. La khona abantu bedeprive wakhona ukuthi bebe ingxenye yalowo ntuthuko noma i-development. So engelona iqiniso lelo. So engelona iqiniso. Ukuthi kuqhamuka abantu abahonga lonkulu noma abayini sekuthiwa sebezovimba ayikho into enjalo. Abafuna into ngalonkulu. Ilethwa kubantu usuke kungeyabantu. Mina abantu engixabana nabo abantu abanjalo ukuthi uma be kunentuthuko iza endaweni noma la eza khona kungeyabantu bese kuba nomuntu oyedwa ozothi seko yakhe cha asisebenzi kanjalo. Cha Mfokabiyela Menziwa siyabonga kodwa ke ngicabanga ukuthi indaba online nalomunye uthe ubani usigodo bezwile nabahlale eSouth Africa because I know this is currently being recorded izotholakala na ku Clean Governance lapha ku YouTube channel yethu izophinda futhi itholakale na ku Facebook izobe live le discussion esibe nayo mfethu siyathemba kodwa ukuthi no Menziwa nizothola ukuthi nidlule kulento nibe nokubambisana nikwazi ukuthi nisebenze angikuvali kodwa ngiyafisa ukhansela naye ukuthi Nkosi yami uselinde more than an hour akwazi ukuthi aveze ilaka lakhe ngoba naye kuthiwa ama cold room akawabheki manje akufanele igama lakhe ebe ephinda abe usibonde endaweni lihuduleke phansi mase kuyaphelela khansela sawubona uyaphila. Angibingelele Uyaphila Menziwa yala ngiyaphila Mbumbu cela ngibingelela kwipanel ngibingelele nabo bonke nje abantu ngiyabingelela Mbumbu mfowethu wangena kabe emidlalweni wamaxoki ipolitiki yini bathi wenzana ama cold room yini abathi uyayithatha hayi Mbumbu khona into engifuna ukukutshela yona ukuthi yabona uma wajabulela imvula
ufuna ulijabulele nodaka ungathi mawuthanda imvula bese uthi udaka alufuni vele makwe1 izulu uzongcola mfowethu hayi ke ngicabanga ukuthi uzokuphendula konke kodwa ama-cold-room awathinti wena room nje ikhona i-cold room isegcekeni nje manje ekhaya uyasebenza uyahola wayithengela akusiyo ngisho yami kade adewethu ya ihlala kumina ngoba mina nginevan odadewethu banemoto ezincane mayiqashiwe baye befonela umfana ayithathe hamba yosebenza so nje ukungcoliswa ke uyawazi ke lo mdlalo ukuthi unjani wamaxoki hayi angiwuhaleli nina nje engibona ukuthi hayi kusho ukuthi ney'nkunzi impela yini umenziwa la ngenhla kwena uvika indodana umbaba ubhuti vele indoda ezwakala ikhuluma kanje ngeke ungayibizi ngobhuti futhi ibona ubhuti ngokweminyaka ngoba mina ngiseyouth yebo right okwenzekayo ke amatekisi anokukhuluma uyabona nje manje biwo okhethweni ngoNovember angibange ngisambuza Ncese wemfokabiyela mathatha ama candidate uZondi ngathi nomkhizi uMathula uZondi uBoot Boy mase kuba owesithathu uMathula umkhizi uBoot uMathula mase kuba uBoot uGetsemane uThomas uhamba nobani wena mfokabiyela ngalapho ngakunina noma nani niphakamisile Yena singahamba nokwamkhizi ngoba fokamkhizi akancethezi iqiniso libeka njengoba linjalo thina abantu abancethezayo asizwani nani hayi kahlali ni region ufuna nje umuntu ozokhuluma iqiniso liqonde nje hayi indaba yokuncetheza umuntu obhenqisa njalo nje ukuthi uyisikhulu noma ubani kusafuneka ukuthi ikhulunywe le ndaba le yemboni lesibacele laba abahlonishwa abengene sikuze sikwazi ukuphuma amaqiniso sitshela abantu ngoba kunezinto eziningi ezifisiwe yangiyezwa kuthiwa nihambisa amanye ovuselela ama-permit kuthiwa nihambisa 5 kubuye 3 yebo unjalo kuningi ona prior to yona kusaphethe amabhunu obaba besithuma lapha ebhodini ufike lapha ipermit angisazi noma kwakusewumpondo yini ngaleso sikhathi ufike ukhiphe la ngekhathi zethu sesiqala nje ukukhula ufike lapha umlungu ebuza ukuthi uhamba kuphi ama route ewindini usho efike efaka isigxivizo ekunikeza ipermit yokuhamba license uhamba njengamanje sekuphethe uhulumeni wabantu okumele ngabe ulalela abantu ukuthi yini into abayifunayo abantu ebese enza yona because uhulumeni umethu ungowabantu kufanele elalele bona phela abantu kuthiwa sisebenza manje esikhathini senentando yeningi why uhulumeni manje into efunwa abantu yena eoppose so ngisadinga into ekhona yokuthi ke kukhulunywe ngalento engiqonda ukudlula kukho kancane muva ukuthi uthi into lapho ngombani ngokwe Transport Land Act kuthiwa uma ngabe ulayisha abantu ngokuthi uzozuza noma uyahweba kusekufanele ke manje uregister ku-SARS ebese uba ne-permit yokuthi ulayisha abantu kodwa uma ulayisha abantu kuwukuthi uyabasiza nje akufanele amaphoyisa ekubophela ukuthi akuthole unabantu ekhumbini wena ubasize ukuthi ubahambise lapho nje abakhokhile ebese futhi lo mthetho uphinde uqhubeke usho ukuthi ke awuvumelekile ukuthi ube nemoto yokuthi uzohweba ngayo ngokuthi uqale uyithenge ebese ugcina ngoku-apply kufanele uqale ngokuthi u-apply unalo ilungelo lokuthi akavuke ekuseni eyolanda amaphepha ethi sengifisa ukuthutha abantu manje efake lapha imvume yesicelo sakhe kuphela uthi umthetho leso sicelo leso kufanele siphendulwe engakapheli u-60 days kodwa uhulumeni akakwenzi lokho okusho ukuthi uma ngabe ube namandla wena wokuhamba uyothenga imoto
wayimisa egcekeni wahlonipha uhulumeni isicelo ngoba sengenze isicelo ngoba sengenze okungafanele isicelo ngoba sengenze okungafanele ebese umuntu egcine seyithathela-ke manje imoto seyosebenza-ke manje emgwaqeni ngoba uhulumeni phela akasaphendulile kodwa uhulumeni uyena uyakwazi ukubopha ephambi kwesephoza ebopha. So sidinga abantu abazokhuluma izinto ey'njalo ukuthi why uhulumeni ehlule nokugcina imithetho ayishayele yena yona ebese neqhamuka kodwa esezoba ngenhla kwabantu. Ngalokho thina sikuthatha njengokuthi incindezelo leyo yokuzocindezela abantu abamnyama. Cha, kusasa ngizobe ngikhuluma emboni. Ngifuna iy'nsizwa zama-region angafani lawa amanye asehlalile nangakahlali. Sifuna ukukhuluma ngosihlalo enifisa ukuthi aphathe yini eniyifunayo. Ngiyakumema-ke lapho kuleyo region yakho noma mangaba kuwena omunye oyomthola kusasa. Ngifuna sikhulumeni lokho sizokhuluma u3 hours. Nama-region aseThekwini asehlalile ngithi awu3 umkhungulu Dlovu. Sifuna ukuthi sizothe kulamadoda amathathu. Ngiyabonga kakhulu. Asimtetele ukhansela. Yeah, khansela. Uthi wena khansela udaka nje lolu lokungcolisa ukuthi ingoba uyikhansela vele. Yonke lento eshiwoyo ukhalela igama lakho ukuthi alimusa ukungcoliswa. Ungene ngaliphi iqembu? Le IFP. Oh, ingane endlovu le. Nani ngizwa kuthiwa ninoleni utakatiya. Kukhona kuthiwa yini isho Triple K. Triple K nani? Kodwa kunjalo nje. Kuthiwa nani niyahlala ngoNovember, iyahlala inkomfa ngoNovember? Khansela. Uyangidida Mbomvu lokho ukhuluma ngakho angikwazi uyangididisa ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Mina ngingene nge-IFP. Oh, izinto ezinya uhlangani nazo wena uyi-IFP. Ngize nangokungcoliswa kwegama lami. Hayi ngeqembu lami lezepolitiki elingithumile. Hayi, kulungile khansela uyangihlula. Mfowethu uthe ayikadadeweni i-cold room. Akusekho kunye. Khansela. Uyakhatha Mbomvu awusezwakali network yakho. Yona